castles, may he depart yours too. May he disperse yours too. May you receive yours too. Hallelujah. Praise the Lord. The benefit of sacrifice. We are still in the month of sacrifice. Last Sunday, we started our series on sacrificial living and a life of surrender. Subtopic this morning is the benefit of sacrifice. So last Sunday, we did look that sacrificial living is a kingdom mystery that the Lord used to gouge his love, and then we looked at the four pillars of love. Uma ngabe uNkulunkulu efuna ukubona ukuthi uyathandwa yini umuntu, usebenzisa lama pillars ukugauja uthando lwakhe. Sathe yokuqala uNkulunkulu, a pillar of love abona ngayo is passion. uNkulunkulu ufuna ukubona you passionate about him. What makes us sit for 3 hours on Sunday in this service? Ngesikhathi se-intercession, we intercede. Ngesikhathi se-praise and worship, we praise and worship God singakhathali, is the passion we have because we love him. Please look at your neighbor, uthi, "Ngiyamthanda uNkulunkulu. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Ya, ngiyamthanda uNkulunkulu." Ah, buka umakhelwane, uthi, "Ndiyamthanda uThixo." Zama futhi umakhelwane, uthi, "Ndiyamthanda uThixo. Ngiyamrata Morena. Ngiyamrata Morena." Awuthi, "Ngiyamthanda uNkulunkulu." I love the Lord. So I'm passionate about God because I love him. Number two, we pillar esasibuka last Sunday is commitment. I'm committed to him because I love him. I'm passionate about him and I am committed to him. Number three, it's pleasure. I have pleasure to spend time with him because I love him. Number four is sacrifice. And we are in the month of sacrifice. Sabuka ke, bazalwane bami, ukuthi uma ngabe si-sacrifice, this is a mysterious law in the spirit that produces miracles. Hallelujah. Abazalwane abake ba-sacrifice kuNkulunkulu bangafakaza ukuthi uma uke wa-sacrifice enkosini, kunama miracles owatholayo. Bazalwane bami, uNkulunkulu uyakusustaina, uNkulunkulu uyakuprotecta, uNkulunkulu uyakupha. That's a miracle. Amen. Hallelujah. And then we did say there are characters that we spoke about briefly: Cain and Abel sacrificing in Genesis chapter number 4, Genesis chapter number 2, 16. We spoke about Adam being given umuthi ongathintwa ngoba umuthi we-sacrifice. Mtshela thana izinto ze-sacrifice, makhelwane, azithintwa. Azithintwa, azithintwa. Awuyithinti into kaNkuluNkulu, bazalwane. Uma ungiphikisa, ubuze uza, uza wake wathinta into kaNkuluNkulu, kanti into kaNkuluNkulu ayithintwa. Ingakho nawe, ngoba umuntu onento kaNkuluNkulu, awuthintwa. Good to see you, Mam Milos. When I saw on the news that Iran and Israel were fighting and there was bombs abomba eDubai airport, I reached out to her, ngathi, "Are you safe?" Ngagada, uma ingangiphendula, usho ukuthi ufile. Ngathi, "Inkosi, isidumbu siyabiza, isidumbu siyabiza, Jesu, isidumbu siyabiza." Wacabanga isidumbu esuka eDubai. Ngathi, "uNkulunkulu, isidumbu siyabiza." Emva kwemizuzwana wangiphendula. Ngathi, "Inkosi, ngiyabonga, bengikutshelile, isidumbu siyabiza." Yeah. So when you izinto ekaNkulunkulu azithintwa. Oh, bazalwane, aningizwa nina, aningizwa. Izinto ekaNkulunkulu ayithintwa. Nawe solokhu waba nento kaNkulunkulu, thintwa, awuthintwa, awuthintwa, awuthintwa. Ingakho uNkulunkulu mayikhuluma noAdam noEva uthi, "Ningadla kuyo yonke into ela ensimini, ningenza umathanda ensimini, kodwa khona isihlahla esiphakathi nensimi," uthi, "sona sithintwa." Izinto ekaNkulunkulu ayithintwa. Amadimoni akini kade kucyclisha, kade kucyclisha, ayahluleka ukukuthinta. Uyaxakeka ukuthi kwenze njani, ngoba kunento kaNkulunkulu phezu kwekhanda lakho. Ngizwa abafundisi besho ngolwesihlanu, kunento kaNkulunkulu. Mawuke kwafika into kaNkulunkulu kuwe, awusathintwa. Yingakho bazogcina ngokuhleba, kodwa ngeke bakwenze lutho, ngoba into. Ayithintwa, ayithintwa into kaNkulunkulu, ayithintwa, ayithintwa, ayithintwa. Uza wake wabhayisa wayothinta into kaNkulunkulu, umphongolo ubekwe phe kwamakameli. Umphongolo wabona amakameli eshelela, wasefuna ukuyosiza, ethi uyosiza, kanti ayithintwa ngisho ufuna ukusiza. Ayithintwa into kaNkulunkulu ngisho ufuna ukusiza, ayithintwa. Yingakho njengoba sinento kaNkulunkulu ngeke usifice siya kwamama nengalo sithi siyoyisiza, ngoba ayisizwa, ayisizwa. Thina ngeke usifice sigquma, siphalaza, siphetha, sincinda, seqinde ngezi, ngoba ayisizwa into kaNkulunkulu, ayisizwa. Ulana mahaya, ayisizwa, ayisizwa. Ungadlala abantu bekutshela wena, bethi ungadlala befundisa ebusuku, bayaya basha babo. Hayi, thina sazi into kaNkulunkulu ekithi ukuthi ayisizwa, ayisizwa. Ayisizwa. Asithina sabona uUza, sabona uUza kade esempini ehambile naye, wabuya nomphongolo njengabo bonke. UmIsrayeli enjalo wabuya nomphongolo naye, wadansa nomphongolo, wasuke wafuna ukusiza into kaNkulunkulu, ngoba mawuke wayisiza, ngisho ngathiwa you were the Russians, kodwa usuke wasiza lento, ayisizwa lento. Kanti bebethini abafundisi ngolwesihlanu? Ngoba phela uDavide wathi ethi uSamuel umgqokisa ingubo, umnikeza inkemba, umnikeza, kwasho ukuthi ufuna ukusiza into kanti into kaNkulunkulu. Wabona umuntu make wazama ukusiza into kaNkulunkulu, uyaphupha ngoba uyafa. Kuyenzeka phela umuntu aphile lwando, aphile enyameni, kanti ufile. Ingakho aphupha adlula udayi, ngoba wasuka wazama ukusiza into kaNkulunkulu. Into kaNkulunkulu ayisizwa, hamba uchitha, hamba uyochitha, ayisizwa. Wathi uze uyawubamba umphongolo, ethi uyawusiza umphongolo, wabulala yena. Kodwa lowo mphongolo futhi uma ungabe uhanjiswa ku-Obed Edom, wafika wamenza wa-rich, ngoba u-Obed Edom akawusizanga, wavele wawudedela wangena endlini. Sasiyazi ukuthi wena ukhona, sesiyazi ukuthi wena ukhona. Haleluya, haleluya, haleluya. Angikhulume ke ngento engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Yeah. So there is a law of the spirit called sacrifice. Isacrifice ke yinto kaNkulunkulu engathintwa. Into kaNkulunkulu engathintwa. Ingakho uJesu, ngoba wayeyinto kaNkulunkulu engathintwa, ngokaPastor Lungi M Gagasha, kwafika umfazi omahosha wayenayo yonke experience yokuthinta, kwasho ukuthi into kaNkulunkulu ayithintwa. Igama lakho kuMary Magdalena lithi wayephethe iperfume ebizayo, ufike wayiphahlaza enyaweni kaJesu, abantu bebuka, bebona umahosha engena. Mina nawe sasomshaya, ngoba thina sive siyingcwele. Wabona a prostitute ingena iphahlaza amafutha a-expensive enyaweni kaJesu. Bese lithi iBhayibheli, Bisha, wathatha iy'nwele zakhe ey'bizayo, Brazilian hair, lithi waseyisula. Uyayibona-ke i-prostitute ukuthi ine-experience yokuthinta, kwasho ukuthi into kaNkulunkulu ayithintwa. Wasesula uJesu, lisithi waseyamqabula iy'nyawo zakhe. Yangaba bikho into entweni kaNkulunkulu ebona umfazi. Shuthi into kaNkulunkulu yangathinteka ngendlela indoda ordinary ebingathinteka ngayo, ngoba lento kaNkulunkulu eqatshulwa inyawo, esulwa ngeinwele, kumele ibe yisacrifice. Sacrifice ayithintwa. Yingakho. iBhayibheli selimrekhoda lithi akasazanga isono. Hayi ukuthi ayengekho ama-opportunities esono, kodwa into eyanqabela isono ukuba simthinte yingoba he was a sacrifice. He had an opportunity at the well of Samaria. Yazi ukuthi bengifisa ngabe leli bandla lingabantu abakhulile bangizwe. He had an opportunity at the well of Samaria, la kwakushelwa khona, abafundi bengekhe bagxoshelwe hamba niyobheka ukudla, wasala nowesifazane ongenayo inkinga yokushesha avume. Kwasho ukuthi the sacrifice cannot be touched. Wahlula owesifazane behleli bobabili, wamnika amanzi aphakade. Waphuma owesifazane ethi, "Ngijwayele ukubathinta, kodwa namhlanje ngithintiwe. Yimi engijwayele ukuthinta, kodwa namhlanje kuthintwe mina." Wagijima wathi, "Ngike ngahlangana namadoda, kodwa ngihlangane nenye namhlanje, ngimbonile ongitshele konke." A sacrifice cannot be touched. Awukwazi ukuthinta okukaNkulunkulu uphile. So because he was a sacrifice, he had not to be touched waze wafika esiphambanweni, waba umnikelo opheleleyo. Kanjalo when the Lord demands a sacrifice from us kingdom citizen in this month of April, you must know mawungakuthi mawuzothinta okaNkulunkulu kulenyanga, kaNkulunkulu akuthintwa. Ngumuntu ongathanda ukusabisana, ngikholelwa kuleyo nto, kodwa ngumuntu othandayo ukuwonishana ukuze ungathi angikutshelanga. OkukaNkulunkulu thinta. Bukelele seduze kwakho, thani, "UNkulunkulu ukhuluma nawe." Haleluya, haleluya, haleluya. Now let us read, bazalwane, the benefits of sacrifice. Matthew chapter number 6, verse number 20, verse number 20. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus, and I've learned to trust in God. I've learned to depend upon His word. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in and steal. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungoni inundu nokugqwala nalapho amasela engafohli khona ebe. Maybe let us go back to give background in verse number 19. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. Let's jump to verse number 21. For where your treasure is, there your heart, your wishes, your desires, that on which your life centers will be also. Let's jump to verse number 24. No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. I was going to read Genesis chapter number 22, verse number 2, but Minister Nondomiso was in the spirit with me. She has already read that verse. So la sifunda khona in Matthew chapter number 6. Izwi likaNkulunkulu lithi ningazibekeli. Ingcebo yenu emhlabeni. Bengithi umfundisi uzokufunda verse number 19, but it is okay. Let me try ukuhumusha. Uthi ke khona la kukhona khona inyundu, the moth and the rust destroy. So mangabe umuntu ozobeka ingcebo yakhe in the systems zalomhlaba. I taught the other month that the system of the kingdom is different from the system of this world. Ma ethi umpostoli Paul, "Do not conform to the systems of this world. Do not conform to the system." Bese ethi, "But let your mind be renewed." NgesiZulu uthi ningalilingisi leli lizwe. When I was still religious, I thought leli verse lithi ningalilingisi leli lizwe, ungagqoki njengabantu basezweni. When I was still religious, that's what I used to think. Ukuthi mangabe nje ugqokile uwesifazane wafaka ibhlukwe lakho lase Truworths, hayi lase Truworths men, lase Truworths, mawuligqokile usulingisa lelizwe. When I was religious, I used to think like that until I found the revelation of the kingdom that opened the scales, eyasusa the scales in my eyes. Uma iBhayibheli lithi ningalilingisi leli lizwe kodwa imiqondo yenu mayiguqulwe. Umbuzo uthi kungashiwo kanjani ukuthi makukhulunywa ngezinto zokugqoka nezokugcoba nezokumake up bese kuthiwa ingqondo kumele iguqulwe, ihlangana kanjani lento? But when the kingdom message was introduced to me and took off the scales, I began to understand ukuleli gama elithi leli lizwe in that verse. Mayithi ningalilingisi leli zwe, ngesingisi malithi "Do not conform to the standard of this world," alikhulumi nge-earth, likhuluma nge-system. Hallelujah. When Jesus was born, there was a system kaHerod eyayisebenza ngaleso sikhathi, and le system yake yakhipha umthetho othi abantu befana abenze njani, ababula. That was the system. So this earth has a system. The Babylonian system yake yabusa ama-Israyeli. Yingakho noma sebesehlane bekhishiwe eGibhithe, babanjwa isystem yakuphi? YaseGibhithe. Ibabambe kuphi? Ey'ngqondweni zabo, ngoba isystem ibamba ingqondo yakho. That is why a system is called a stronghold. Those who attend deliverance class in this house, they will understand. A stronghold is a system of myths that have been said, that have been practiced. Asebamba ingqondo yomuntu. So that is why iBhayibheli lithi ke, "Do not conform to those systems, but let your mind be renewed." A Babylonian system of wealth, a Babylonian system of wealth says invest and receive interest. A kingdom system, when your mind is being renewed by the word, what is the word saying about that system? It says in Luke chapter number 6, verse number 38, it says, "For you to have it, you must give." So the renewal of the mind that is made by the word, ukuthi ngizwe izwi lithi i-wealth itholakala kanjani in the kingdom, then I conform to the standard of the word. I pray that this church comes to maturity. Then when my mind is renewed by the word, now I know that every time when I want money, I give money. When I want clothes, I give clothes. When I want food, I give food, because the system of the kingdom says, "Give, it shall be given back to you." Sister Sena said it very well on Friday. He says, "The good measure, the good measure." A measure is what you have given, because it was not specific to give what. But it was saying everything that you give, it is a good. It is a good. So when I want time with God, I must give God time with me. Whatever you want, you must do what? You must give. Touch your neighbor and say, "Lokho okufunayo, kukhiphe." In other words, The system of the kingdom, System is then introducing me to understand that it is not possible for me to want what I don't have. It is so yonke into that I want, it means I have it. Because what can I give then to attract what I want to be a measure that is pressed down if I didn't have it? That is why you can never be what you have never desired to be. No matter how much you can sit under the anointing and the unction of this house, where people prosper, but you can still stay unprosperous. If there is no word in English like that, I'm inventing it this morning. So it means you can sit with us, siphumelele, kodwa if you have never desired ukuphumelela wena, you can never have it, because whatever that you receive is what you can give. Uma ungakaze uyibone ngeke ube yikho. Ngisiphinde leso statement. Ungafunda zonke incwadi, God, I want to know what is my purpose to align with you. Nonsense. You need to know what you want, desire it, think it, be so that you can be it. Intando kaNkulunkulu ibuhlungu, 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 mina ngimile, abanye bayawela umeleni. Desire ukuzibona unjani well so that you can wela. That's good English. So that you can wela. Hallelujah. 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 I remember when I was still working in KwaZulu, many, many years, I think this is 15 years ago now, over 15 years ago. When I was working in KwaZulu, ngisanda kuqala ukusebenza, I was staying in Durban. My kids were staying in Durban. I was traveling every Monday morning, coming back every Friday evening. And every time we were staying in town in a flat by Ekakasini, somewhere there, umhlaba wakithi ungakathathwa osibali. So that was still a good flat. I remember that every time ngisemotweni, ngiseteksini noma ngikuphi, mangidlula ngihamba ngo-M4 ngoba itekisi eyolundi iphuma ngo-M4 every time. Uma sihamba sigudla lapha ngaseLalucia umhlanga, mfundisi ukubheka literal, I will confess, one day I will stay by this side. One day I will stay ngala. This is my dream place. I will talk to someone next to me. Ngithi ngelinye ilanga ngiyohlala ngapha. Every time when I'm traveling on Monday, every time when I'm traveling on Friday, ngithi i-gateway yayisalungiswa, isakhiwa. Ngithi ngiyothenga laphaya. Because whatever that you can see, visualize, he can give you more than what you can, beam that verse, more than what you have imagined, more than what you have imagined, more than what you have thought. Then he can give in abundance what you have in, what you have. My question is, what do you imagine about you, Pumzile? What do you think about you? So fela lapha ku four room wasekhaya. Ngicela nje ukusho ukuthi angifuni umuntu ozothatha u four room wala ekhaya. Ngiplastela u four room wala ekhaya. Because that's what you can imagine, that's what you think. Then kusho ukuthi uyofela kubani? Four room wala ekhaya. No matter how much you pray, no matter how much you give, because that's what you imagine. Can you give me that verse? Can you give me that verse? Lezi ingane engalifundi iBhayibheli. Now to him who is able to do immeasurably more than what? All that we ask, all that we imagine. Hallelujah. That the scripture speaking to you. Oh, more than what we ask, more than what we imagine, according to his power that is at work within us. So you ask it, you imagine it, you think it. You imagine it, you imagine yourself. Then he can give you more abundantly than that. Above that. See yourself graduating. See yourself ungene UKZN kusukuma uma wakhe ethi wadla Jesu. Because I've always been imagining ngisina lapha ya UKZN sengaze ngayibona ukuthi ngiyobe ngihleli kuyiphi row. Ngimemeza ngithi wadla Jesu washweba, because I've been imagining it. So I've been asking my son, ngicela uyofunda e-UKZN ubusisi wakhe akayanga. Akube khona oyedwa ozoyenza le imagination yami iphumelele. Ngoba le graduation yase UKZN manje ubusisa umoya wami. Uyobusisa umoya wami. Kodwa ngifuna kube eyami, ngifuna kube eyomuntu mina ngiyayibona ngihleli kuleya row, ngisukuma mase kuthiwa meseya lapha phambili bese ngiyaqhubeka. Ngithi wadla Jesu ngimemeze kakhulu. Futhi sengabezwa nabantu bengivumela. Bethi washweba. He can only give you what you can imagine. Hallelujah. You cannot not imagine yourself having it when you want to have it. Praise be to Jesus. So uyabona ukuthi ngisho umthakathi akanawo amandla. Uyambona kumkhunkuli lo wabopha kini ukuthi akanawo amandla okudlula your imagination and your asking. Hallelujah. Because his promises are yes and they are amen. Manje ke, the benefit of sacrifice. Number one, Jesus modeled to us the life of sacrifice. This is the first reason we sacrifice. That Jesus modeled the life of sacrifice. Jesus modeled the life of sacrifice. I've spoken about him being a sacrifice. Hallelujah. Our lives ought not to be dearer to us than that Jesus' life was to him. Abapostoli abahamba phambi kwethu esifunda ngabezweni kaNkulunkulu and matriarchs base they acted on this principle yokuthi uJesu impilo yakhe wayidela eyidelela thina, ngakho eyethi impilo asikwazi ukungayideli. When you look at the religion yama Muslims, I don't know if it's on the movies only, but I saw this one on the movie, ukuthi they are able ukuyifaka amabhomu, ayifake ibhomu agqoke bese yongena kwi-meeting enama kwi-embassy yezitha zabo, athi uyazidela for i-freedom yezwe labo. Mayefika laphaya leli bhomu licushwe kuye, kusho ukuthi kuze lapho abantu bafe uzofa naye. uSamson esekopolotwa amehlo wezwakala esho statement se-sacrifice, wathi inkosi buyisa amandla ami ukuze kube kanye. It's a statement of sacrifice, ukuze mina ngenze njani ngife nawo amaFilisti. A statement of sacrifice sithi ngiphe inkosi ukuze nginike wena. A statement of sacrifice sithi uNkulunkulu ngihambele ukuze ngihambe. uHana engenangane ethukwa umnakwabo uPenina. We look at the life of Jesus being a sacrifice. He modeled it to us. uHana ethukwa umnakwabo uPenina, uma efuna ingane kuNkulunkulu uthi ngiphe ingane, ngiphe indodana ukuze mina ngikuphe umprofeti. Give me a son, I will sacrifice to him to be your prophet. Kusho umuntu okufanele ngabe lengane ugugumba nayo ngoba kade delele umnakwabo la. Fanele abe wenza show off. Ayoyithengela ka Kids R Us. Masiswenkile bese dlule eduze kuka kaPenina. Ngathi wawuthini? Kunjani makunje? That's what me and you would have done. Because lo muntu kade ngidelela ukuthi ngifuna ukumgxigxizisa. Ngifuna ukumkhombisa uPenina ukuthi I can give birth not to just a child, to a son. But this woman, sacrificial living yathi, Ayizukudlula eduze kaPenina, uzoyithatha uyoyibeka thempeli. Akuyona eyakho, yakuphi? Yasethempeli. Because that was a first fruit kaHana. Kwakuyi-first fruit kaHana. Yo bazalwane bami, unesibindi umzalwane ongakwazi ukuhambisa i-first fruit ethempelini. Udlula uHana esesithenjini. Umzalwane ongcwele ongathinti, ongathintisi, ono-husband oyedwa, no-wife oyedwa, udlulwa uHana owayesesithenjini. Wawazi ukuhambisa the first fruit ethempelini. Lithi ingane wayithatha wayisethempelini, yayohlala nomprofethi uEli. Mayibuyele ekhaya uPenina uthi, "Yawuze, iphi ingane? Iphi ingane owayizalayo wena wezumacele? Iphi ingane?" Esithenjini ziyabuya manje. Kwasho ukuthi uHana uya-understanda ukuthi kune-level engikuyona of modeling a certain life of sacrifice. Hallelujah, bazalwane. So when we take our first fruit to the temple, we are modeling what Christ did. Praise be to Jesus. Thi ngisondele kuwe masinyane. Number two, sacrifice yields eternal reward. Somebody say eternal reward. Now, last sifunde khona uverse number 20. Uthi, uma sacrifice, mayithi nje store up your treasures, yourself treasures in heaven. Uthi ma sacrifice, because when I store it up in heaven, I bring it to the Lord. So when I take my first fruit to the Lord, I'm storing up my treasures in heaven. Why? Because yila inyundu nani nokugqwala kunjani kungangeni khona. It is prohibited. So in other words, when I sacrifice, I'm storing up my treasures. And there is nothing that can touch my rewards are eternal. Let me prove. A story of Cain in the Bible. In Genesis chapter number 4, don't read it. In Genesis chapter number 4, Cain and Abel. Lithi iBhayibheli bangabe beqeda ukuvuna. Lithi omunye wayewumlimi olima amasimu. Omunye umlimi onemfuyo. Lo onemfuyo lithi wathatha the first, the fat, the best of his livestock. Uthe uMinister Nondumiso, God, when he demands sacrifice, he is specific. Let me give you the specification. It must be the fat, it must be the fat, it must be the best. But noKhayini, abafundisi bami, naye wawuletha owakhe wesivuno. Kodwa wangaletha the best. Wangaletha his all, the first. Wangaletha the fat. Lithi uNkulunkulu wayimukela lemnikelo yomabili. Ungakhohlwa ngithe the rewards are what? Are eternal. Your rewards are what? Are eternal. The rewards are what? Tshela thani ngiyovuna njalo. Uma ufunda ukusacrifice. Uvuna njalo. Isitatement sithi uyovuna njalo, njalo lisho ukuthi in season and out of season. Lisho ukuthi uphelelwe umsebenzi awuzulala ungadlile. Uphelelwe umsebenzi awuzukuxoshwa endlini. Uphelelwe umsebenzi, hey bazalwane bami. Awuzu ungabi nempahla yokugqoka, uyavuna in season and out of season. Ama-client engafikanga ebhizinisini kodwa lizokuliquidatwa. That is your out of season, but still uyavuna because you were able to store up your treasure. Now lithi iBhayibheli noKhayini waletha eyakhe isacrifice. Lithi uNkulunkulu wathi mayamukela. Phela uNkulunkulu okwaze ukusivundululela uba sibone ukuthi this was the first, the fat and the best. Uma uNkulunkulu eseyiweya, ngoba njalo uma uletha isacrifice uNkulunkulu uyenzani? Uyifaka esikalini, uyayiweya. I had someone say, "Kade kwasasinikela, kodwa nje ezethu izinto engathi nje silokhu ngabefundisi." Bathi sibenzani? Sicebisa abefundisi. Ngiyabonga, abantu bami. Kuyasho le nto nijwayele ukisho la ekhaya, ngoba phela mina ngangicebisa kanjani? Ngiyicebele. Sicebisa abefundisi nje, sicebe. Uma uyobheka umfundisi wakhe, with all due respect, uma uyobheka umfundisi wakhe, akacebile, because lo muntu unamanga, akakaze ulethe umnikelo, uhlale eba njengoKhayini, uyahlwaya eyizacile, uhambisa uhleze ehlwaya. Yingakho umfundisi wakhe engakaze acebe, ngoba phela vele umsebenzi wakhe ukucebisa umfundisi wakhe. Ngoba nomfundisi wakhe unomsebenzi wokucebisa yena. Ngingayiprova ngevesi lethu, ungalivula leli vesi. Uthi umpostoli Paul, "Kungifanele ngabe yimi ozikhethelayo isithelo asifunayo, azinqontulelele yena, ngoba nami umsebenzi engiwenza kini." Funda leli vesi, gagashe, ezingane ngezilithola. Verse number 17. All right, siqale ku verse number 14. In the same way, Basabuza bathi likuphi, nangokuhle buza likuphi. First Corinthians chapter number 9, verse number 11. First Corinthians chapter number 9, kuhle, verse number 11. If we have sown spiritual good among you, is it too much Wait. if we reap? Uma thina siqale sanicebisa ngokukamoya, ngoba umsebenzi kamfundisi wakho ukwenzani? Ukucebisa ngani? Ngokukamoya. Yingakho uma umfundisi wakho ehluleka ukukucebisa ngokukamoya, mshiye, uthole ozokucebisa ngokukamoya, ukuze nawe ukwazi ukumcebisa ngokwenyama, ngoba umsebenzi kamfundisi ukucebisa wena ngokukamoya. Awukwazi ukuba nomfundisi ovula iBhayibheli ivesi ngesonto kuphela, u5 minutes, akasazi athini. Lowo muntu ukucebisa kanjani ngokukamoya? Ngoba fanele agxishe emgodleni wakho ukuze ucebe ngokukamoya. Haleluya! Akumele uhlele nomfundisi ngoba lakhe isonto lala ekhaya. Sikhule ngalo nje, Nkosi yami, noma ngimuzwa uPastor Lungu ukuthi unezinto engizidlayo kuye, kodwa ibandla lasekhaya angikwazi ukulishiya. Kodwa kutshalwa lutho ngokukamoya empilweni yakhe ebandleni lasekhaya. Udla ku-TikTok wami ama-clip, uceba ku-TikTok wami. Usephumile nje ebandleni lasekhaya, uhleli la ku-live, uyaceba, ulokhu ethi sicela ivolume, ngoba kukhona umuntu omcebisayo ngokukamoya, ngoba umsebenzi wababiziwe ucebisa abantu ngani? Ngokukamoya. Because life is lived in the spirit. Now, if you have knowledge in the spirit, if you are rich in the spirit, you can thrive in the life in the flesh. The reason you can't thrive in your life in the flesh is because you are not rich in the spirit. You need to be enriched in the spirit. Thiko umpostoli Paul, "Nginicebisa ngokukamoya, ngicebisa ngokukamoya, ngicebisa ngokukamoya." Yingakho ufika la ungakwazi ukuthandaza, ngikucebise ngokukamoya, ugcina uthandaza phela. Ingakho ngicasuka, ngamcasukela kabi nje mina usinehlulo ukuthandaza, esehlale nami iminyaka ewu-7. Kusho ukuthi awacebi, kusho ukuthi ngumfundisi owrong, angiyena owakhe. Kusho ukuthi indlebe yakhe ayigcotshelwe ukuzwa mina. Awukwazi ukuhlala nami for 7 years ungacebi ngokukamoya. Uze Uphi usena? Njengoba usumuzwe eqeqebula eshumayela nje, usena wafika egroova. Ayogroova ngoMgqibelo, ngesonto ezesontweni, kwasho ukuthi ulethwe kumuntu ozomcebisa ngokukamoya. Ngangashaya isavana yakhe, ngamnika izwe limtshela i-identity yakhe, washiya isavana wayithola yena. Ceba ngokukamoya, awukwazi ukuhlala endaweni eyodwa. Uthi umpostoli Paul, kuwumsebenzi wami ukunicebisa ngokukamoya. Mina ngangisho ukuthi yeka ugwayi wakho, ngizokuxoxela ukuthi wena ubani ngokukamoya, ngikucebise, ngikucebise, uzozizwa i-appetite kagwayi ungasenayo, kodwa uma usawubhema yiza nawo. Ungayeki ukuza uyekiswa ukuthi usahlulwa yiwo, yiza nawo ukuze uzocetshiswa ngokukamoya. Awunalo ivangeli, bazalwane, nalo ivangeli, bazalwane. Phela umuntu akayekiswa izinto, umthetho uyacetshiswa. Uyabona, njengoba ungibona nginesineke April wonke ukufundisa ngesacrifice, ngiyazi ukuthi omunye, abanye benu ngeke bayenze sacrifice this month, this year. Ngiyakwazi, I'm aware of that, I'm aware of that. Hayi ngoba bengenakho, hayi ngoba bengenawo ama-first fruit, yingoba bakacebi, baphuwa in the spirit. So ke umsebenzi wami ukulokhu ngibacebisa. Next year uzombona eseyingxenye yabasacrificeayo ngo-April, kusho ukuthi usefikile kwaba rich in the spirit. Babankrupt abanye in the spirit. Haleluya. So ke uthi ngoba nginicebisa ngokukamoya, bengingekho nje lapho, uMoya oNgcwele bengidlula nje. Uthi ke, if I've sown spiritual things among you, is it too much Hawu. if we reap material benefits from you? Funda futhi, is it too much? Is it too much if we reap material? No. Is it too much if our apostle reaps material benefits from us? Is it too much? Oh? Emva kokukucebisa kangaka, kuyinto enkulu yini Kuyinto enkulu yini ukuba uma ninganginika nini okwenyama? Kuyinto enkulu yini ukuthi ngo-August ningangilethela okwenyama? Kuyinto enkulu yini, bafowethu, uma nginicebise kahle? Kuyinto enkulu yini? Haleluya. Yabona ukuthi uNonjabulo noCleo ngeke belokhu bejaha abantu bazojaha bona, ngoba sebeyazi ukuthi akuyona into enkulu, akuyona into enkulu, akuyona into enkulu. Asiqhubekeni, bazalwane. So uthi ke when you store, you yield eternal reward. Now uthe uCain no-Abel, that was my example in that point. I give you this exhibit because every time I want you to conclude my case so that you can see angishayashayi, this is reality. Uthi ke uKain noAbel mase bekulethile umnikelo wabo, lithi uNkulunkulu wawunaka. Wawenza njani, bazalwane? Wawunaka. Okabani? Oka-Abela. Lalela, u-Abela waqala waba rich kakhulu in terms of his livestock. Emva kokuthi ehambisile, zavele zazalana, zamithisana kakhulu, inkomo yezwe ifuna inkunzi, inkunzi ifuna inkomazi, futhi inkunzi yayivele ingashoni kulo isigqala lo ongazali. Inkomo uma ingazali kusho isiqala ayengenalo ubisi eyinyumba. Yabona inkomazi, inkunzi yayivele ithi uma iyibuka iy'nkomazi emva kokuthi eselethe i-sacrifice, yayivele ithi inkunzi uma iyibuka iy'nkomazi ithi, "Lo akazali, lo akazali." Ivele iqonde kulo zalayo. Fika idlala umdlalo wey'nkomo, dlala umdlalo wey'nkomo, amithe lo. Bayezala angazali ithole elilodwa. Ooh, sacrifice give you eternal rewards. Avela azale kakhulu lo. Kuba njalo uma uke wasacrifice. Kuba inyanga eyodwa nje kaApril wahambisa konke. Kodwa uvela ubone sekukhiqiza. Kwanda uyitshela ukuthi ngiphile ngani inyanga yonke, upetrol ngiwuthole phi, ngikhokhe ngani, ngidleni. Kwathi kufika uMay, kwathi kufika uJune, kwakuzala izimvu, kwakuzala izimbuzi. Wathi wadinwa. Wadinwa. Umfowabo wenza njani umfowabo? Umuntu who fails to sacrifice is jealous of those who live a sacrificial life. Alikhohlwa leli phuzu. Anyone who fails, they fail themselves to live a sacrificial life. They are jealous of those who live a sacrificial life. Thanda ngikukhombise, athi ngikukhombise nje ngento elula. Umngani wakho oqomayo ehlale nezinkinga zomqomo. Wena ngoba uqoma. Uvela thava uthanda. Unjani? Ukuzenza. Njani? Uyabona ukuthi uyazi, uyabona ukuthi uyazi. Uyazi ukuthi yini indaba? Ujealous ukuthi wena uyakwazi ukuphila impilo yokusacrifice uzigcine. Awushongo lutho, awuyiqhenyanga, uyahleka, uyabingelela, unomona. Yazi nje emsebenzini labo bantu uyibuza ukuthi benzeni, awubenzeli lutho, banomona because you are living a sacrificial life. Waba njalo uKhayini kumfowabo uAbel, waba nomona. Lithi iBhayibheli waba nomona uKhayini. Lento yomona ayiqali ngayo wazodwa lapha eoffice, yaqala ngoKhayini. Yaqala ngobani? Yabona nje mayiba nomona nawe emsebenzini uvela uthi he nangiKhayini. Axakeke ukuthi ukhuluma ngani, uthi nangiKhayini. Uthenga imoto, uthenga imoto, bakucelebrate abanye, aqhamene ethi hey Nkosi yami, ngabe installment, ngabe uzosimela ni installment? Inzalo kabani? Inzalo kaKhayini, inzalo kaKhayini. Ngakucongratulate, uzoyimelani kodwa lento oyiqalayo? Inzalo kaKhayini. Khonze khele mayushuthe shuthe uthi church is dope, church is lit. Angene kuma comments, angene ku inbox, athi hey usulapho, obani bani bake baya lapho bahluleka. Nzalo kaKhayini. Unomona, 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 unomona. Uyazi phela leli bandla, bazalwane bami, mangabe ungazi, mawungabe ungazi, la ekhaya kunogcobo olugeza nayo ugcobo. I'm telling you, nami ngangimbani. Ungabezwa sebethi wazi wamuhle ngumuntu of God, hey kube bayazi ngangimbana. Bazalwane, kwakukubi ngami. Jesu lo ngimnyamanyana, nginekhanda eliround. Hey bazalwane, luyagezana ugcobo lwala ekhaya, mina ngiyalwazi futhi lolu gcobo lakha ngoba ligezana. Ngikutshela iqiniso ukuthi kukhonani la endlini ngendlela olugcobana lo gcobo olugezana ngayo, lukwenza futhi ubuke ku-rich. Ukubezwa uma sebethi ngeke ngilunge Kingdom Life, ba-rich abantu bakhona, basuke besho thina. Bethi kuyaswenkwa, ungakhonza kanjani abantu abaswenkayo? Basho sigqoke iy'ngubo za-5 years ago. Ugcobo lwendlu, because every house has a certain kind of anointing, because we have an anointing of dominion. Sinogcobo lokubusa, so we must look kingly. Amen. Yes. So banomo, uyabona ke, njengoba sekubuza ukuthi usulapho, uzomela lo mama othethayo. Abethe. Basukela umuntu ohlale ismayilela. Umuntu kaJesu ongcwele. Abethetha. Ever smiling, mfundisi. Yey, mina ngangilapho. Ushiswa yini? Umona. Uma umbuko uphuphe ushoda ngodayi. Wasuke wasuka ogcobeni olwalumenzani? Lwalumgeza. Manje usesaba ukuthi wena usuzobanjani? Usuzogezeka. Inzalo kaKhayini. Khona wathi kuleli bandla nje kukhonza izingane kuphela. Ngaveza ogogo la. Ngathumela isithombe lesi sinalabo gogo labo, yabo, labo gogo bala esontweni. Labo gogo bala esontweni, ungathi labo gogo abafelwa amadoda abashiyela ama life cover. Labo gogo laba ngathi nje bakushonelwa amadoda ashiya ama life cover. Uyacabanga uma indoda ikushiyela i-life cover, kusuke kuyo ama-meal, ngoba angimele indoda ife kambi, indoda fanele ife kahle, uthi ukukhala ubududuzeka. Awuthinta umuntu wakho, uthi yenza njalo, sithandwa. Oh, hallelujah! I'm about to close. I'm about to. Yeah. Fana sithi mama sikududuza. Lokhu uthi ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Kanti usho bank account. Yazi ukuthi yazi into engiyikhulumayo, bazalwane bami, iseBhayibhelini. Because most people vele bathi sithi ivesi liphi, iseBhayibhelini into engishoyo. Ithi indoda ehlakaniphile will leave inheritance for his children and children's children. Indoda elungile, yes, a righteous man. Kusho ukuthi uma uyindoda nje, uyi-kingdom citizen eyindoda, uyaqala ulunge ufonele i-life cover, uthi, "Cover me with 15 million." Hayi ukuthi uthi uzofa manje. Angithi lithi iBhayibheli, listen to me, listen to me, let us reason with the scripture. Lithi he will leave inheritance for his children and children's children. Kusho ukuthi usholo ukuthi uyoze ufe after this generation. Are you getting me? So that I can leave the inheritance for my children and children's children. So I'm not dying now, I'm not dying now, but I'm taking life cover now because I'm a righteous man, yabo. Why ngiyithatha manje? Ngiyithatha i-premium ingakakhuphuki. Haleluya! Niyasizakala, bazalwane bami? Yes, uthathe i-life cover ka-15 million ngoba uyindoda ehlakaniphile. Uphinde ungene ecebo lethu, uthathe upremium wakhona lowo ukuthi ungcwatshwe ngama-G wagon, kube namadava azondiza. Sobonana emathuneni, kube namandava andizayo. Uyindoda elungile. Angimele uyindoda elungile ingabikho amadava andizayo uma wena wehla. Hallelujah! What? Let's come back, let's come back, let's come back. So lithi ke iBhayibheli uKhayini wavuka umona. Uthe mayevuka umona, waseyasuka wabulala umfowabo ubani? Wamenza njani uAbela? Wamenza njani uAbela? Kanti uAbela umbulala nje seze wenza isacrifice emukelwe uNkulunkulu. Mayefa uAbela, igazi likaAbela eternally lakhuluma. That was an eternal reward. Noma ngingasekho, kodwa igazi lami lizobe likhuluma. Noma ngingasekho, abantwana bami bayokhunyulelwa imithandazo yami. Ngoba ngangumuntu we-sacrifice. Some of us, bazalwane, yabona nje mina ngikhulunyelwe umthandazo kwagogo wami uMashandu owayezala umama Manxumalo. That woman used to pray eSayoni. Ngikhulunyelwe imithandazo ike ingivikele imithandazo yakho isitha sesithi siqedile ngami. Ukhuluma imithandazo yesalukazi se-sacrifice esasihamba njalo siyo-sacrifice. If you live a sacrificial life now, even after you are gone home, ngeke iy'ngane zakho zisale dengwane, ngeke iy'ngane zakho ziswele ukudla. Kunemthandazo yokhokho abafa bekholwa, hayi labo kuthiwa bayophendulwa abazithutha lokhu bekhulunyiswa ngesihlahla. Laba bafa bekholwa bashiya imthandazo in the atmosphere, and leyo mthandazo isebank lasemoyeni, ibank lakamoya. Haleluya. No Abel, igazi lakhe lithi iBhayibheli, igazi lika-Abel lisakhuluma uze ulizwe lithi elikaJesu likhuluma okungcono kunegazi lika-Abel. Kusho ukuthi noma selikhona elikaJesu likhuluma, nelika-Abela sakhuluma, because he was a man of sacrifice. Eternal reward. Inzalo kaAbela yaphuma kuyinzalo ephumelelayo, kukhuluma igazi likaAbela. UNoah eqeda ukuhambisa isacrifice, i-first fruit, lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wanquma. Wenza njani uNkulunkulu? This is Genesis 8. Lithi uNkulunkulu wanquma ukuthi akasophinde abhubhise umhlaba. Eternal reward. Sifika nje sinje umhlaba usabhubhi ngozamcolo. I-sacrifice kabani? KaNoah. Noma ungathandaza mntanami uthi abashiswa abafana, ngeke besashiswa. Umthandazo kaNoah sewaba secure. Sacrifice kaNoah, sacrifice kaNoah, sacrifice kaNoah. Abasashiswa manje, akubhujiswa lutho manje. Sacrifice kaNoah. Lithi uNkulunkulu wathi mayemukela the sacrifice of Noah in Genesis chapter number 8 verse number 20, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wafunga wathi, "Never again," wathi, "angisophinde ngenzeni ngibhubhise umhlaba." Ubona sihleli nalezinto esingasayidingi nje, sithi, "Jesu, sale sewubuya, iwashing yakho yomile." Umhlaba kodwa ubhubhi. Umhlaba unjani? Uvinjwe i-sacrifice kabani? KaNoah. Eternal reward. We are generations after, angazi how many generations after Noah, kodwa siphindanga sabhubha ngozamcolo. Yingakho kozamazama umhlaba, kufika ama-earthquakes, kwenzekeni, kodwa umhlaba ngeke unjani? Ngeke ubhubhe kuze kubuye indodana yomuntu. Umhlaba ngeke ubhubhe until Christ come back again for his church. Umhlaba ngeke ubhubhe ngoba i-sacrifice kaNoah yenza uNkulunkulu afunge. Ungasacrifice ngalo April, uNkulunkulu afunge athi emndenini wakhe akekho yophinda afe ngengozi yemoto, emndenini wakhe akekho yophinda angabatholi abantwana, emndenini wakhe akekho yophinda ahlukumezeke, ahlupheke, because a sacrifice can speak and the Lord responds with a promise for generations because it has eternal rewards. Khona abantu abasasustainwe ama-sacrifice abawenza 2 years ago. Mayeqhubeka enze enye kulo nyaka, enze enye ngonyawo zayo. We uqokelela okwenjani? Store up, store up. Where are you? Ngesikhathi lokuqhubeka wenza i-sacrifice, you are storing up, because alishongo ukuthi give your treasures, lithe store up. For those who understand English, when you are storing, kusho ukuthi it's not one thing. Wenzani kulo nyaka? Next year April. That's what I do. I store up. Every year I store up. In April, I store up my treasures. La khona kungeke kuthinte. The rust. Hallelujah. Let me close. Can I close? Number three, this is a benefit. Satan can't take what you give away to God. Oh. Did you hear me? The devil cannot take what you give away to God. Esandleni somusa ngiyagcinwa noma Noma ungathini ungathini esandleni esandleni sandleni somusa. The devil can't take what you give away to God. La inyundu funda mfundisi. La inyundu nokugqwala nalapho amasela engafohli khona ebe. It's important to notice that by selfishness of first Adam condemned the world, and by the sacrifice the last Adam he saved the world. One of many reasons why we give to God is that in earth, this is verse number 19. In earth, khona ini? Ukugqwala nani? There is moth and rust and thieves, namasela, that can take what we have. John 10 verse 10, isela lizi kungokweba ukubulala nokubhubhisa. So kulomhlaba kukhona amasela, khona ukugqwaba, khona inyundo. But when I give it to the hand of God, the devil cannot take it away. Kodwa mangikubeka kimi kusangenzeka uSathaneze azokuntshontsha. Azokwenzani? Azokwenzani bazalwane? Bazalwane bami uke wabona uthi uyasave, uthi wenza ama savings because abazalwane abaningi bathi yo I saving because they tried. Uthi ufaka imali kuma savings. Kuvele kuqhamuke izinto obungayi expectile zidinga ini imali. Unomzalwane othi angimbekele ngoba uyahluleka ukuyibekela. Wathi angimbekele u30,000. Ngambekela ke kuma savings 30,000 mamngcobo. Leli viki nje vele wangena i-email. Yecala lenza ngonyaka odlule. Sekuqhamuka amabeli. But final demand in 40 days, 14 days keep 26,017 rand. Manje uza kimi uyangikhombisa incwadi nayi khule khona lo wa 30,000 wakho. Uzuboshwa khona lo 30,000 wakho ukuthi angibekele wona. Uzokhokha ngawo. Uyabona ukuthi isela selinjani? Abangizwa abazalwane. Kwavuka icala lomzalwane asalikhohlwa. Kwathi wena wenza ukuthi uyakweleta khokha le mali final deal waqhamuka incwadi ithi final demand in 14 days. But store up your treasures. Ngoba make kwathathwa uNkulunkulu uSathane ngeke akwazi ukuntshontsha. Mawuke wakunika izandleni kaNkulunkulu uyobazalwane bami uSathane akakwazi ukuntshontsha. Hallelujah. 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 Lastly, sacrifice changes you. That is point number 4. Cela umtshele lo seduzane akho thani ukusacrifice kushintsha wena. That's a benefit. Ukusacrifice kushintsha wena. Listen to this, listen to my English. Our minds are like a rubber band. It's useless if it is not stretched. Ingqondo yethu injenge rubber band. Ingqondo yomuntu, ingqondo yomuntu. Uma ingastretchwa, that is why you must not be happy to associate with people who don't challenge your mind. Ungakujabuleli ukuba nabangani abangayi-challenge ingqondo yakho. Ungakujabulela ukuba nama-associates who don't challenge your mind. Ungakujabulela ukuze enkonzweni ingqondo yakho ingacukuzwa. Your mind must be stretched because ingqondo yakho injenge-rubber band. Uma ingastretchwa, ihlala ithena nje, ishrinkile, ishrinke, ishrinke. Mfundisi, uke wakhuluma nomuntu ubone ukuthi nqonjana lo, ingqondo ishrinkile, akusebenzi yona, akusebenzi. Bazalwane, ngithandeni umpostoli, ingqondo yakho is like a rubber band. Ungakujabulela ukuba in one company and your mind is not stretched. You must be happy when you are in the company at work la bekuchallenge khona because they are stretching your mind. Uma bephinde bakunika umsebenzi ongewona wakho, go with a smile to that thing and do it because you are stretching your mind. You are learning something new. Those who are skilled, nina eniculayo, ungakujabulela ukuza kwi-rehearsal no-MD, ufike ucule ngo-key F, u-F ophansi. Ubani ophansi? Shonini phela, ngazi u-F. Ngiyabonga, Mdu. Ungakujabulela hlala njalo uzocula ngo-F, ufuna u-C sharp. Uma u-MD athi no, yiyala athi tu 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 tu, usho ukuthi ngizokhinyeka. Awukakakhinyeki already, ngizokhinye. Uzoze ukhinyeka uculelani ngomphimbo ngoba kuculwa ngesisu? He is stretching so that you can be skilled. Bazalwane bami, nonke ni skilled, nonke nama skills, nama talent. When someone is taking you to a dimension ongakazi ukuye kuyo, they are stretching your mind. Nangumfundisi uGagashi wafika lazi ukuthi wazi iBhayibheli. Ngathi okay, yakhe irap igcine la. Mase sesiyasebenza manje, ngiyayidonsa ke mina. Ashumayela, ashumayela, athi ayushayile. Mayefika kimi ngithi, "Ubusuyenzelani leyana?" Angilwi naye. I'm stretching your mind. Wafika engakwazi ukushumayela u-5 minutes, u-7 minutes, afuna i-hour no-30 minutes. Ngamnikeza ivesi, ngathi shaya 7 minutes ngamalanga, ngathi ngizokugada. I stretched his mind. Now he can evangelize kwi-open air engadingi amavesi awu-20. Don't be comfortable and be in a comfort zone. Is my English there? When we sacrifice our finances, when we sacrifice other areas that stretches our faith, we are stretch that stretches our mind, we are stretching our faith. When our minds are stretched, our faith is. Many times God give us ideas outside our comfort zone. So whenever you are given an idea that is outside your comfort zone, you must allow it because it is stretching your mind. When your mind is stretched, your faith is stretched. I'm done. When your mind is stretched, your faith is stretched. Ungakuvumeli, bazalwane bami, ukuba khona igama engilifunayo, ba redundant. Haleluya! Fanele kufikela ekhaya ucula itende, athi uMD asicule, kuhlala phansi ulalela izwi. Athi uMD asicule itende la namhlanje, wena uzocula "You are holy, holy, you are holy." He is stretching you. He is stretching your faith because you cannot sing with your voice, you can sing with your faith. Hallelujah, hallelujah! When you have a skill, allow to sharpen. That is why kukhona ama-rehearsals kulaba abadlalayo, ngoba uyabona nje siya ngoba wafika udlala lo bass, faneke lesi skill asuzwe lo bass wakho ukhuphuka ama-level. Ngingahlale ngizwe undo owodwa, fanele ngiphinde nguzwe ukuthi ba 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 ngendlela engakaze nguzwe ngayo. That is stretching. Hallelujah! Emsebenzini akumele ube nekhampani nje. I'm very proud of uShukulas. By the way, I must say this, I'm very proud of Shukulas in his business. This man, this boy, bezogazaza angidinele uNkulunkulu wami. Hey, ngaya ngasho eradweni, ngaya ngasho eradweni. You see, when a son come to this church, enganganangulwando, sukuma Lwando. This will always be a boy to me because I'm a mother to him. Ingane kakazikhulu idlula umzali. Awuyona indoda kimi, uyindoda kumfazi wakho, 'cause ukhuliswe yimi, wanceliswa yimi, yabona. So angikhuluma eradweni ngelinye ilanga, wena Shukulas, ngathi omunye kudlalwa iculo lomunye owayeyisani yami, ukhuliswa yimi, washadiswa yimi. Ngikhumbula kahle ukuthi ngisho i-decoration yakhe yayenziwa yimi, ngigqoke iphinifa. Hey, ngoba uNkulunkulu, ngoba Jesu, I'm storing up. Ngenza i-decor yakhe, mfundisi, ukubheka, ngaqeda ngayokhumula, ngaqoka umjiva, ngayomshadisa. Is that not my son? So uyadlalwa kumculo wakhe ngoba la eredeni sengithi ke mina ngenza u-live lapha, ngiyaphapha, ngi-proud, yabona. Ngithi, "That's my boy." Ah, umfana ngenzela ngoba ujwayele ukulunguza, ayibone lento ukuthi ngiyayazi. Wathi, "I'm a man." Ngiganiwe, ungibize ngumfana le. You will never be older than your parent, ever. Anyway, bese ngenza nawe ushukula, sungaze usho njengayeke, kodwa bengifuna ukuthi this boy ngase ngiyayibamba-ke, ngithi angihlambuluke ngoba sepulpit. I'm very excited with what God is doing in his business life. Uyasebenza kaToyota lapha, kaToyota, but wavele waqala wayofunda, wafundela ukwenza amakhabethe. Oh bazalwane, oh bazalwane, mawufuna i-built-in khabethe, angifuni ukusho ngesingisi, mawufuna i-built-in khabethe, ngicela uthinte lo, ngicela usukume Shukulasi. Kwa keyboard leyo wayekade idlala ithi qu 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 nize niqede iculo kwa keyboard leyo, yabo. Uyabona nje, kulezi insuku ngimbonile usanene laptop ebangimsinda kade engenayo. He's stretching his, hallelujah, he's stretching his mind. So wayefika edlala lento ethi qu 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 iculo lize liphele, lokhu lithi, "Woza keyboard, woza." Lingavumi keyboard, lingavumi, lokhu ithi qu qu qu. Manje uyayidlala keyboard. He stretched his mind, but on top of that wathola umsebenzi. Angifuni ukungena ukuthi wahamba wayofunda la ekhaya, ngimemezela ukuthi kune-learnership, uhamba wayoyifunda, wayithatha. Wena wezwa kanye naye ukuthi kune-learnership, namanje ahleli la wawuhleli khona, ngoba awuyithathanga le learnership yena ayithathayo, ngoba wena unje, "Siyathandaza thina mpostoli, siyathandaza, siyathandaza." Hey, thandaza, thandazile. He took that learnership. Bazalwane, I like to be like Apostle Paul, to show you results. Angifuni mina ukukhuluma ngento abantu abangayazi bonke, bathuka bethi, "Awuyayenzeka nini leyo nto?" Nansi exhibit phambi kwenu. This is my witness in court. Wayenza lento ye learnership, wathola, wayo kathi efunda kule learnership lena, wafunda ukwenza i-admin. Thosuke wayiqala inkampani yakhe yokurejista amabhizinisi. Nanamhlanje mina uma ngifuna ukwenza inkampani, ngifonela yena, "Shura, singicela ungenzela inkampani yami." Uma uSARS sengitshela into engingazazi, angisho ukuthi ngithini bazalwane, kodwa ngithinta yena, ngithi, "Nangu uSARS sengitshela into engingazazi, awulungise." Angilungisele, ngibona uSARS uzojabula, nami ngijabule. Niyizwa leyo nto? He learned it nge-learnership ayizwa, ayimenyezelwa la, wavula le nkampani yakhe. Uthe esuka, uthe esebenza, wabe eqala. He is now married. Uba umkakho, oh, usemsebenzini umkakho. He is now married. Ufike wavumela ukuthi ngideposit ingcebo of the spirit kuye, and his mind being stretched, his faith was stretched. On top of that, waqala ibhizinisi lakhe lamakhabethe. Hayi bazalwane, wenza usuka sambe we-built in izikhanye enye uyayicofa uyithi built in iyivulekele. Ngangingazi khona ikhabethe ongalicofa bese liyavuleka ulicofile. Wenza lawo makhabethe anjalo, amakhabethe asemgangathweni. Kade biziwe nje le ezimbali eyenza omunye umuzi wesigwili omkhulu, amakhabethe acofwayo. Ngithi, "Jesus my Lord." But listen to me, listen to me. This is a man who sits in the keyboard when you are sitting here, and he received the same word that you are receiving, but he is allowing his mind to be stretched. And then uthe senza lento yamakhabethe, ngomuze sefika ke ukuthi, "Mpostoli, hey ma." Ngithi, "Yes son." Athi, "Yabona manje sengiyokwenza into, sengiyofunda enye into manje yokwenza osofa." Useqedile, usekwazi ukwenza ama-couch ngezandla zakhe nge-spare time. Usasebenza kaToyota, stretching his mind. Ukube kwakuwena wawuzothi a-right amakhabethe manje sengiyi-right, ngoba enye yezinto okufanele uma ufika ebandleni sikufundise yona ukuye kuba yivila. Lento yokuthi nje uyindoda eyivila, amanyala lawo, incithakalo leyo. Ukube khona ushaya ngabe sethi akabulawe. He stretched his mind. Today he can do ama-couch, he can do iy'tulo. He just bought a site yokwakha umuzi wakhe. Uhlala eNew German, kodwa he just bought a site, wathi ufuna ukwakha umuzi ofunwa uyena. Stretching his faith. Hallelujah. Thank you, son. I'm really proud. Every time I'm proud of him, because that's what a sacrificial life must teach you, to stretch your mind. When your mind is stretched, your faith is stretched. Bengizovala ngaleli zwi elifundwe uMinister Nondo, ukuthi uma uAbrahama kuthiwa kanye Mount Moriah, wayeyostretchwa his mind, wayeyostretchwa his faith. But I will talk about that on Thursday. Please stand on your feet. My time is up.